angithi yazi ukuthi hleze kutshela ukuthi into eqoqa ngaphansi ayiqolani nomunye umuntu wena uyayithatha ngaliphi lona sisi. Ngangayitshela ukuthi lento lesiyenzeke manje kumina iyokuyenzeke nje. Manje ufuna ngisize ngani-ke mina kuyo yonke lento le ngoba phela wena uzenzela kakhanye wena uthatha amaphenti yami without my permission. Into evele yenzeka sevele ngaba ney'ntwala ngezansi. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sivashele usisi omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula kusisi wakhe omudala. Sawubona unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukeli, ngiqhamuka kaMakhutha. Uqhamuka kaMakhutha? Yebo. Okay. Ubekwe yini esihlalweni semfihlo? Iqalaphi imfihlo yakho? Imfihlo yami iqala la mina ngisebenzisa into zasisi wami. Zangaphansi amaphenti kanje. Amaphenti? Yebo. Uwasebenzisa kanjani amaphenti adadewenu? Ngiwasebenzisa kahle phela ngithi unamaphenti amahle. So nje nami ngithi ngifuna ukuhamba ngiyobona abantu. Kahle kahle. The mere fact ukuthi-ke naw afford ukuthenga iphenti elihle, that means akufanele uhambe ubona abantu. Ukuthi anginaso style. Yabo. Oh, so yena uphethe style esingcono. Pho kwalani ukuthi-ke namhlanje udadewenu umtshela ukuthi-ke na awungiphi istyle nami ngikwazi? Ukuthi yabo akazi nokuthi ngiyavakasha. Oh, okay. So uma wantshontsha amaphenti adadewenu kwenzakalani? Ngavele ngayigqoka. Mengiceda kuyigqoka ngavele ngamila izinto ngezansi iy'ntwala abaney'ntwala. Manje yabo le nkinga engibhekene nayo Ima kanti ubuwantshontsha njalo yini? Like mengiyovakasha. Awusho mhlawumbe usuvakashe kangaki nje unyakeni? Mhlawumbe nje 5. Nga-5. So manje every time uvakasha ungena ku-wardrobe wakhe uyadonsa. Uyaqoqa uyahamba. Une-toiletry bag nje uyakhiwa ngiyayigqekeza. Uyayigqekeza? Umuntu othanda into zakhe. Manje niyalingana? Niyalingana ngomzimba? Siyalingana umzimba. Manje-ke why ungagqoka wakho? Ngoba yabo awami njengoba ngisho ukuthi anginaso style. Uyena une-style futhi nje ukuthi ngithenga amaphenti kufika kade. Oh. Vele into engasiza ukuthi ayithengeki. Akuyona into ebalulekile kuwena. Kodwa uyakwazi ukuyintshontsha. Okusho ukuthi ibalulekile. So manje seyiqhuma kanjani-ke intwala? Yabo nje ngendlela evele yenzeka ngayo nami ngangayilindele. Kwenzakalani? Kwavele nje iy'ntwala ngaba ney'ntwala nje. Wayibona kanjani like ngichazele? Ngichazele what happened. Mhlawumbe kwaluma noma ugqokile ngalelo langa kwenzakalani? Ngoba phela angikusebenzise kakhulu. Lokugcina engangiligqokile. Yabo ngangilokhane ngihleli naye, yabo lokhane ngiyishaya like yabo ngangitshela mhlawumbe ngoba ngishevile. Lokhane ngiyishaya ngiyachama ngeze ukuthi no man khona ukushisa okukhona. Khona Ngathi ngithi ngiyabona ngiyayinwaya lokhane iqhubekile lento le. Ngathi ngithi ngiyabheka ekseni. Ngeke. Sekukubi. Imali lento le yenzeka uvakashile? Yebo. Manje lo mvakashele yena akazwa lutho? Hayi, ngathi bengeza lutho nje. Embhedeni akusalanga lutho? Angazi because ngagcina lapho. Awuphindanga waya? Njalo methi ucanga imvakashela ngiba nezitori njalo. Shuthi phela akuqathaka ngalutho-ke nangu nje usathi-ke nicela umvakashela abafana ngeke baze bayivumele. So manje-ke mawucabanga ipheni ladadewenu lalinani ukuze libe ney'ntwala wakwamuzwe complaina ngey'ntwala yena? Angikazi ngimuzwe. Pho mawucabanga kwenzakalani? Ngicabanga ukuthi mhlambe lento leyo wayifakelwe ephentini wangayiligqoka kanti mina ngizofika bese ngiyathatha ngaligqoka. Sure, usisi wakho umuntu onjani? Hawe ma. Njengisho ukuthi umuntu othanda ukuthi abe nento yakhe eceleni angafanisana namuntu nje. So mase umtshela lolu daba ucabanga uzothatha kanjani? Angazi kodwa mengicabanga kwami ngicabanga ukuthi nje uzokwata. Abuthini lebengiyenza.
So awungitshela abazali bakhona Ubaba akasekho ma usakhona. khona umana obviously uzozwa ngale ndaba ukuthi kena wena usuphuma intwala. Ucabanga uzoyithatha kanjani because uzoyidinga explanation. Uthi uma umzali ongenandaba because isino sami sikhule sobabili. Kanjani? Like uma uyaphuza like ahlala endlini asihlali naye. Anhlanu bawu2. Sasiba u2. So usisi wakho omdala uyifana nomzali. Yebo. Okay. No, sizomthinta usisi omdala simazise ngalolu daba. Umuntu wakho ke yena ke lo othi uyambalekela. Eventually uzomtshela indaba ukuthi yena kwenzakalani. Ngizomtshela. Isikhathi mesifika. Mase sifika. Nami sengira sengitholile usizo ngingaze ngimthelele. At least uyamcabangela yabo. So udadweni uma sesimfonela iaim yakho ukuthini? Uthi nje angisize kulento engibhekene nayo. Usuze expose ukuthi untshontsha amaphenta akhe lezi intwala seyiqhufuka kuwena. Uyazi ukuthi uyavakasha? Akazi yo. Sekuzovela konke nje. Kwaze kwakuningi okuzaqhamuka namhlanje. Asimthinta udadewabo simuze uzothini ngalolu daba. Sabona sisi njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo masingakwa. Okay, la e-studio ngihleli nodadweni omncane othi ucela ukukhuluma nawe kunemfihlo afisa ukutshela yona. Alright ma. Ngicela ngibambene. Hello? Yes, sisunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Nginemfihlo la engathanda ukuthi ngitshele yona. Hawu. Alright, sesinemfihlo mina nawe. Yo. Sisi khona into engayenza la. Isigcino sayo igcina ingangiphathanga kahle. Into engayenza. Yebo. Alright. Ngangihamba ngiyovakashela umuntu wami. Natshontsha amaphenta akho. Hawu. Wawuthi wenzelani ke lokho sisi? Ngangifuna ukuyovakasha futhi ngoba unestyle so nje mina anginaso istyle. Manje kuzosekuseni untshontsha amaphenti wami ey'ntweni zonke nje uthatha izinto zami zokugqoka ngezandla. Angithi uyazi ukuthi hleze kutshela ukuthi into egqoka ngaphansi ayigqokelani nomunye umuntu wena uyayithatha ngaliphi lona sisi. Ngangayitshela ukuthi lento lesiyenzeke manje kumina iyokhenzeke nje. Manje ufuna ngisize ngani ke mina kuyo yonke lento le ngoba phela wena uzenzela kakhanye wena uthatha amaphenti yami without my permission. Into evele yenzeka sevele ngaba nezintwala ngezansi. Ngiyadinga ngempela usizo lwakho. Mina ngikusiza kanjani mina? Ngikusiza kanjani ngempela? Sisi angazi kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlambe singayobona umuntu since umngane wami kade ngi-advise-ile ukuthi asihambe siyobona umuntu sigeze angazi ngempela. Hayi uyaganga nje kodwa yabo lento yenzile. Hayi kumele mina ngihambe ngiyobona umuntu manje ngenxa yakho. Hambe ngiyobona umuntu mina manje. Ngiyaxolisa. Hayi wrong sis, hayi wrong shame. Wrong. Ngihambe ngigqoka nje bese niyakhula. Ngiyaxolisa. Hayi ngizobona senza njani sis, ngizobona senza njani. Ngikhulumisa na. Unjani sisi? Yebo ma. Ngicela ukubuza la ngoba ethi ke nakade egqoka i-underwear yakho. Is it possible ukuthi ke naye iqondene nawe? Angizange kahle ma, cela uphindela. Ngithi ke ngoba ethi kade egqoka i-underwear yakho.
So is it possible Yep. ukuthi lesi sichitho asitholile besiqondene nawe? Oh, ngiyacabanga kanjalo ukuthi maybe isichitho sasifakele mina phela ngoba nakho ugqoka into yami shothi vele lento kwakumele igqokwe mina bese sikhela mina yena usethatha kuqala izinto zami uyayigqoka-ke ingakho-ke sengingenelwa isichitho-ke yonke leyo. Wena-ke uke waba nayo inkinga yey'ntwala? Inkinga yey'ntwala bengingakaze ngibe nayo. Bengingakaze ngibe nayo ngabe nginamanga. Oh, okay. So manje-ke uzokwazi ukumsiza usisi wakho omncane ukuthi mhlampe nihambe nothola usizo? Yeah, sizozama khona ukuthi sihambe simbheke umuntu ongasiza ngoba phela ngeke ahlale kanje, kumele athole usizo asizakale impilo iqhubeke. Uzothini-ke kuyena-ke manje-ke ngoba phela fanele ayeke ukuntshontsha amaphenti akho? Ngoba I'm sure masengcono futhi uzogijima kantshontshe. Into engayisho kuyena ukuthi nje akaye ukuthi ahambe ethatha izinto zangaphansi ayigqoke ngoba ingakho usengene ey'nkingeni manje useyagula. Uzothini maybe kufika abanye osisi omzala ekhaya aphinde ayithathe lezi zinto lezi agqoke izinto zabo aphinde futhi kwenzakale the same thing agule. Yazi uqinisele into eshoyo ukuthi-ke nasho ukuthi noma kufika umzala namaphenti abo nawo asengcupheni. Kahle kahle nje kufanele nimfake umaka la esiphongweni. Ukuthi amele ngempela athathe izinto nje angahlangeni nazo. Yeah, uqinisile. Hayi no, siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Alright ma. Okay, bye. Yazi usho iphuzu elibalekile la. Awungitshela. Wake wawantshontsha kawomzala amaphenti ukuthi wagqoke. Yazi lento yenzayo I'm sure baningi abanye abakwenzayo la ngaphandle mabe nodadewabo nokhazini. Akhona amanye amaphenti omzalo kwawantshontsha? Bengakazi. Uyokuwantshontshe kodwa phela ngoba uma ubona ukuthi omunye umzala wakho ukuthi-ke na lo ready lo ngase uzohlala kahle kumina. Manje ngeke ngisawatshontsha sengisifundile isifundo. Ngeke usakwenza. Ngoba ngabe angikho kule nkinga engikuyona okube angikaze ngiqale wasekuqaleni. Usuhlala isikhathi esingakanani nale nkinga ngoba uzofika la uzoyiconfess? Sengina 2 months. Una 2 months? Umelene ney'ntwala? Uyitreat-a kanjani? Angikaze ngibe nazo iy'ntwala but I would think mhlawumbe into elumayo. Uyitreat-a kanjani? Kunzima ngoba ugeza njalo. Ugeza njalo? Nawu-3 ngiyageza, ngisho nawu-4 ngiyageza ngosuku. And then mawuhamba ulunywe emgwaqeni? Angisathanda ukuphumela ngaphandle. Esikoleni? Sengihlala nje. Esikoleni awusayi? Esikoleni ngiyalova. Ngiyame ukubhala kuphela. Yama kubhala kuphela? Ngoba phela unqona ukunwaya? Nginale nkinga le. Nakhona uma ngisesikoleni ngingena u-half day cause ngiyayigulisa. Akutshele usisi omncane laphana nawe ubhizi namaphenti adadewabo omdala ukuthi-ke na isimo sikanjani like awum-advise. Asikho nje sihle. Asikho nje ngeke ngidlale ngantama. Awento oyiqalile vele uyeke. Ngiyathi ngeze yalula kodwa nje iyeke. Ngine experience. Ibhlungu. Ufunde kanzima. So manje-ke your partner-ke lo uthi-ke nawe udate naye, how do you think he's gonna feel ezwa ukuthi-ke na all along wena ubuqwa amaphenti asisi wakho? Yabo nje naye ngisazomelana naye stress ukuthi kusamele ngimchazele ukuthi lento lenzeke kanjani. Nje khona ngiyasaba ukumtshela kodwa ngiyabona ukuthi uyangithanda kodwa futhi yazi usidadweni sezowafihla-ke manje amaphenti ngoba phela hayi bengazi ukuthi ungamuntu omelene nokuntshontsha amaphenti. Brabo nobu bathatha nabo? Bengabathatha uBra. Brabo, okay. Uphente nje mengibona uphethe omhlophe one-infinity. Ongichazayo ukuthi lo ngizoqala umhlobo sokuthi ngathi nje ubone ukuthi ufanele wena lo. Hayi nayizola-ke babukela amakhaya udadewethu omncane ethi-ke nayi mina nje amaphenti adadewethu mangiwabona hayi bengiyithathele kodwa kuthe sekuqhuma iy'ntwala hayi sengidinga yena-ke manje angichazele ukuthi lezi iy'ntwala lezi zimayelana nani. Ngebhadi wathatha isichitho somunye-ke. Kubalulekile ukuthi into zangaphansi we do not share izinto zangaphansi. Whoever you are ngisho noma kuthiwa usisi wakho ubani we do not share izinto ezingaphansi. Kubalulekile lokho ukuthi sikwazi umuntu ayithengele kwakhe otherwise uyithola ususenkingeni.
ngebhadi kuvesana ungamthola umuntu ozokusiza uyokwenza njani. Sabonga kakhulu kulolu hlelo lwe-Black Life TV sikhipha izimfihlo. Feel free please ukuthi-ke uma unasesakho istory ushare usitshele ukuthi-ke nasimalana nani sikwazi ukukhuluma ngakho, maybe singakuthola ngisho nosizo. Nawe futhi lapha ekhaya uma kuthi uney'ntwalo ezokuhluphayo usithinte, mhlawumbe sokutholela usizo ukuthi-ke nawe ukhululeke ungahambi unwaya ngisho nasemgwaqeni. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLongstar, nginithanda kakhulu. It's the Black Life TV.